Isishaqi sabaningi ingozi enyantisa igazi nesithe yadlule emhlabeni namalungu ebandla ayisishagalolunye. Mbukelo we-Primecast Africa TV ngikubingelele kanti mina lami igama nginguletha ukuhlengwa kadladla. Udaba esiphathele lona nokuyilona oselithela abasematheni ilona-ke lolo liqinisekisa-ke izindaba esekudlule emhlabeni kwamalungu ebandla ayisishagalolunye engozini enyantisa igazi eyenzeke emgwaqeni omkhulu onguthela waye ku-N2 eNorthbound after umthunzini toll plaza. Ngokwabacwaningi babesebeveza ukuthi lamalungu ebandla ngo-24 abesengozini enyantisa igazi ngesikhathi uhlobo lwemoto kaHyundai H1 bebehamba ngayo ishayisana neloli tow truck nalapho khona amalungu ebandla ayisishagalolunye beseswelekala khona kwasekuthi abanye abalimeleka abana babesebephuthunyiselwa esibhedlela ukuze bathole ukwelapheka okusesimeni esikahle. Kanti siyithimba le-Primecast Africa TV sidlulisa kamazwi enduduzo emndenini esithe yalahlekelwa izihlobo zayo ngoba kuyavela ukuthi iningi lalabantu abathe badlule emhlabeni iningi labo bekungomama. Sithi dude emndenini alwehlanga lungehlanga uNkulunkulu anipholisa amanxeba bese kuthi kubona bonke abathe bathola ukuthinteka nemhuzuko engazuthi bengathola ukululama ngokusheshsha. Kanti uma uyaqala ungana YouTube channel yethu ungakhohlwa uncofoza ulike, follow, subscribe ukuze siqhubeke sikwethulele zonke izithe zangena zasematheni.